Isigcawu seshumi nambili sencwadi esiyibhalelwe uLungisani Mavundla esihloko sithi Unyaka Wesithembiso Season 3. Sekuvalele, seyibonakala livindi imizi engaphesheya kwalaphembo. Kokunye sewubona ngenhlanzi ekhanyela kude ukuthi sekukhanyiswa amakhandlela kweminye yawo. Kanti imbiza nemicengeze eminingi seyisogangeni lwemizi kwazisa amanzi awangeni umila ngaselike lashona. Nalapho elaweni le intombi embo sekuqala ukuba mnyama. UNomandla uhleli ufinyele ecansini emseleni ngesikhathi uqhamukile osekuwumlibe bezivalele naye lapha endlini elokhu elunguza eminyango ukuthi akekho inozayo ozobaphazamisa kule nkulumo yabo. Yize bewehlisile amazwi kodwa imimoya iphezulu. Into engaze yenzeke dadewethu iyo leyo ukuthi umthatha Maqhawe kunokuthi ngivume ukuyogana nawe. UNomandla, mina dadewethu ngisebenze kanzima ukuzakhela lesi sithunzi nokuhlonipheka enginakho. Ngakho ngeke ngivume ukuzimatanisa nezinto ezizobeka isithunzi sami engcibeni. Ngiyalwazi uhlobo lomuntu engimfunayo. Kanti ke uma ngishaya eceleni ngokucabanga ukuthi uMaqhawe yilo, alikashona ilanga ukuthi ngisangashintsha umqondo. UNomandla efuthele. Mntaka baba, awuyicabangisisile lento oyikhulumayo. Uqhamukile encenga. Ngicabanga ukuthi sesikhulume sekwanele manje dadewethu. UNomandla esukuma esonga isicephu lesabehleli kuso. Amagama engiwakhulume kuwe kanjengoba ngiwachaza nje. Uma wena unakho ukuhlangana noMaqhawe ngasese nikhulume nize nifike ivumelane nezithile. Ngicela ungazisele yena ukuthi nami ngifuna ukumbona. UNomandla egoba ecosha ikhandlela elalilelela nquma kabili esosweni. Alokhele elinameke esosweni alithathe kulona. Mhlambe kuyofanele mina naye silana imlomo. Eshikizela ephikelela ngasemnyango. Uzothini kuyena? Uqhamukile emegoloza esicabheni. Nomandla, kungani wenza izinto zibe nzima kanje? Dadewethu, njengamanje kusenezinto eziningi ezihlupha umoya wami. Ngikhuluma nje asiphelele ngodadewethu olele esibhedlela emveni kokucisha afe egameni lami. Umgoga obambuzolile ubucishelwe mina dadewethu. Zinkulu ke inkinga zami kunokunakana nesoke elingazazi ukuthi ludla hlobo luni lokudla. Ngisathwele umthwalo wokukhulula inhliziyo yabazali bami ngokufumana abenzi bayo yonke lento ukuze bafumane isigwebo esibalungele. Angazi uzophendula thini kulokhu uqhamukile. Asuke esicabheni enyukele emsamo eyaluza nendlu yonke ededela uNomandla wayephuma kubonakala nje ukuthi kuye kugcwele inhlanganisela yentukuthelo nokudabuka kokungazi ukuthi uzothatha ini ayihlanganise nani. Ekuphumeni kwakhe uNomandla aqaphela isithunzi sowesilisa esiqhamuka ngasesangweni siqonde lapha elaweni. Awu, kwakuhle wafika. Ngena uhlale phansi ngisayokhanyisa kulezi ezinye izindlu. Nisale senihlala nje nodadewethu ningilinde ngibuye sikwazi ukuyiqeda lento yenu. Ngozazana. Empeleni nje ngilethwe yiyo yona leyo nto lapho. Uyangidla unembeza. Ngivumele ngikonyulika. Kukhuluma wesilisa ebumnyameni. UNomandla aqaphela ukuthi akusiyena uMaqhawe lo abecabanga ukuthi uyena. Athi ukuma kancane. Lelizwi akalazi lapha endaweni. Polo seqhamuke sezogonyoluka kwenze njani? Aqalaze masinya elawini aqhamuka kulona. Ahwithe lombhemu ngesilambe emhudula eya naye ngasesangweni. Niyenzelani lento eniyenzayo kodwa umuntu wesizwe? Niyenzelani? Ubuza ngesankahlo sengathi uyazi ukuthi ukhuluma ngani. Uligodlile izwi. Dadewethu umlisa evevezela. Mina ngangingekho ukuhlelwa yonke lento. Futhi kwamhleli wangaphakathi angimazi mina kanti ngiyazi naye akangazi. Ngacelwa nje kuphela ukuthi ngizosiza. Kodwa kunembeza hami uyangidla ngoba ngithola ukuthi akanacala lo muntu esamenzakalisa. Sathola umuntu ongesiyena wathi lo oyisikhohlakala esithatha amadoda abantu wasinda yena wadlandla mbala. Athi dlengelela uNomandla. Oyisikhohlakala. Yimuphi oyisikhohlakala? Ejekisika ubani lomhlelo wangaphakathi ukhuluma ngaye? Ehlela ehlangene nobani? Namanje uNomandla usahleba. Kusenjalo kuphuma uqhamukile laweni aqaphela ithunzana eceleni kwesibaya.
Nomandla alaziwa yini lawo eze esondela akungena ngane endlini umuzi athi dlengele ubani futhi leli soko somnalo la ngokuhla Nomandla emdonsa ngesankahlu emdonsele eceleni uma qha uyazi ukuthi manje sleep kanti ukhuluma kanjena nje wena uyazi ukuthi vele usekhona umuntu okulindile kodwa yini ukukhohlakala dadewethu usemncane na kanjena athelika ziphansi uNomandla ngiyaxolisa dadewethu bengisazokutshela ngokuqhubeka phakathi kwami noSimilo kodwa kunjengoba ucabanga namanje ufika nje bengisamncenga ukuba ngilinde ngaphandle ngiqede ukukhanyisa ukuze sikwazi ukuqedela udaba lwethu empeleni nje dadewethu uNomandla emhlebela samuntu ongafuni ukuthi uSimilo lo wakhe ezwe umuntu esengitholele yena lo futhi engicabanga ukuthi uzokwenza kube lula ukuthi ngihlukane nomaqhawe ngizikhethele impilo naye kodwa ke njengoba wazi nje nawe dadewethu ukuthi kuye kungabi lula ngenxa yemithetho enesiphilisa ngaphansi kwayo samaqhikiza lalela uqhamukile ethi dedelele kuzwakala nangezwi nje ukuthi sengathi yamkhulula lento ayizwa ngoNamandla ungazulokhu ubulalisa ingane yabantu ngamakhasa ngena nendlini ngithola ithuba elanele lokuqedela indaba yenu uma ufuna ukulala lo mlisi qinisekisa ukuthi uhamba kusempondo zankomo ngoba yicala phela lelo olifaka endlini uma ingezwakala leyo nto nami ngingadliwa inkomo ngiyiqhikisa awu dad ngiyabonga awuthi ngimfakeke bese ngiphuthuma ukuyoqedela ukukhanyisa uNomandla ethi thwayi cha kulungile ngizokhanyisa mina ngenani nivale uzozubaba eyibakithi ubungane eshaya izandla enyukele indlini ezingasedla ngokusheshsha uNomandla donsa umlisa eyongena naye elawini mlisa ndini uma kufanele usinde kulokhu nasemlonyeni yengonyama zasembo kuyofuneka ukukhuluma iqiniso lonke futhi ukwenze lokho kule mzuzwana emincane kuloshwelo sawutholile uyangizwa ngithatha umbeke wenabe kuleli lomhleli wangaphakathi kanjalo nabe esebenzisana nabo kwakhitulo lokubulala lesi sikhohlakala othi wena namanje sihamba ngenkululeko emveni kokuthatha indoda yomuntu athi ukudonsa icansi laleyeme ngodonga lombhemo ahanqaze ubala uNomandla asisekho isikhathi sokuhlala wemuntu hlala odabeni